Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzi bami yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, akekho njengaye, akekho ofana naye. Udumo lonke lungolwakhe, lumfanele. Siyabonga usuku nesikhathi uNkulunkulu akasipha sona. Ngiyacela ukuthi-ke ngiguqe ngikhuleke, simnxuse uNkulunkulu wethu uthabe kanye nathi. Sinikele kuyena inkonzo asiphathele yona ngomusa wakhe nangesandla sakhe esinengalo eluliweyo abasindisa ngaso abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. Nawe usangakusindisa ezonweni zakho. Nawe usangakukhipha emthwaleni yakhe egqilazile. Usangakukhipha kule nkinga yakho obhekene nayo oyisabayo, usufisa ngisho ukufa, kodwa yena hayi ukhona uzokusiza. Ngikhuluma ngoJesu Kristu, inkosi yethu, Jesu Kristu waseNazaretha. Nguye izolo, nguye namhla, uyena ngunaphakade. Ngisho mina uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Asikoqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyayithoba phambi kobuso bakho, siyabonga uthando usithanda ngalo, siyabonga konke osenzele khona kuze kube manje. Ngiyacela-ke Nkosi, ngiyakhuleka ukuba ube kanye nathi, usihole kule nkonzo, ukukhuluma, uzambule, siqonde izimfihlakalo ebesingazazi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyamdumisa-ke, siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele kuba-ke sikwazi ukuqhubeka nenkonzo namhlanje. Ngokuvuma kwenkosi kusasa asihlanganeni ku-Doves Road, Doves Road Community Hall, Doves Road Community Hall. Nikutholile konke okuphathelene nayo, amaposta, ama-directions, yini eningenayo. Hayi mina ngazi, kodwa ngathi ninakho konke. Hayi-ke siqhubeke-ke nenkonzo yethu. Matthew chapter 5 verse 9. Khumbula, ngiyakukhumbuza nje. Matthew chapter 5, intshumayelo kaJesu esentabeni. Matthew chapter 6, intshumayelo kaJesu yaqhutshwa. Matthew chapter 7, intshumayelo yenkosi wethu uJesu yaqhutshwa. Uma ulenza leli zwi uliphila, uyongena ezulwini ugijima. Uyongena ugijima ezulwini. Ingakho-ke simbonga uNkulunkulu wethu, simnxusa, sithi akekho njengaye, akekho futhi ofana naye. UnguNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Masifundeke izwi lenkosi, Matthew chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo. Siyeke lapha kuHezekiel chapter 22 verse 30 othi, ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami, ngenxa yezwe ukuba ngalichithi, kepha angimfumananga. Sitheke masisuka la sathi singabalindi. Angithi simile esikhaleni, ulindile. Ulinde inkosi uJesu, ulindile. Ulinde abantu bayo. Ngoba wena usesimweni sokunxusa, unxusela inkosi uJesu kubantu. Usesimweni sokunxusa, unxusela abantu enkosini uJesu. Uxolo, unxusela abantu enkosini uJesu. Sidineke sibukizwe Ezekiel chapter 3 verse 17 to 21. Ngizogijima nje, kufanele siqhubeke siqale ku-19 and 20. Ndodana umuntu, ngikwenze umlindi kuyo indlu kwa-Israyeli, ngalokho yizwi emlonyeni wami ungixwayisele bona. Lapho ngithi komubi uyakufa nokufa bese ungamxwayisi, ungakhulumi ukumxwayisa omubi ngendlela yakhe ukuba umsindise, yena lo omubi uyakufela ezonweni zakhe, kepha igazi lakhe ngiyakulibiza esandleni sakho. Uyothathwa njengombulali, ukubulala umuntu kamoya, hayi wenyama,
umuntu ukamoya uzobe bulawe wena. Bese liqhubeka-ke verse 18, lapho ngithi komubi uyokufa nokufa, bese ungamxwayisi, ungakhulumi ukumxwayisa omubi ngendlela yakhe ukuba umsindise. Yena lowo mubi uyakufela ezonweni zakhe, kepha igazi lakhe ngiyakulubiza esandleni sakho. Verse 19, kepha wena uma umxwayisi omubi angaze abuye ebubini bakhe nasendleleni yakhe embi, nasendleleni yakhe embi uyakufela ezonweni zakhe, kepha wena uwophulile umphefumulo wakho. So usho ukuthi uma umuntu ungamxwayisi nawe uzofa njengaye, kodwa uma umxwayisile wephulile umphefumulo wakho. Verse 20, lapho olungileyo ephenduka ekulungeni kwakhe enze okubi, kusho ukuthi uyawa olungileyo, ephenduka ekulungeni kwakhe enza okubi, ngibeke isikhubekiso phambi kwakhe, uyokufa. Uma ungamxwayisanga uyakufela ezonweni zakhe, nezenzo zakhe ezilungileyo azenzileyo azikukhunjulwa. So ayikho lento yokuthi uthi hayi ngiyahluleka mina kodwa uNkulunkulu useyawubona, uNkulunkulu uyongikhumbula. Cha, ucwila nezenzo zakho ezinhle, azibonile impela, kodwa ngoba usugcine kabi konke okwenzayo kunjani kubi. Ingakho kufanele sizilinde kulo lonke uhlobo lwesono, ungasenzi, ngoba uma usenza ungokaSathane. Kufanele singoni, ngoba uma sona singaba kaSathane. Nokho-ke sinommeli ekhaya ezulwini osimelayo nosilindelayo. Lithi-ke nalapho yena esebona inkemba yehla phezu kwezwe, abethi icilongo axwayisa abantu. Uxolo kakhulu. Ngiphinde lapha, izwi likaJehova lafika kimi lathi, ndodana umuntu, khuluma kubantwana babantu bakho uthi kubo, lapho ngihlisela phezu kwezwe inkemba abantu bezwe bese bethathwa umuntu phakathi kwabo, bambeke umlindi wabo, nalapho yena esebona inkemba yehla phezulu kwezwe, abethi icilongo axwayise abantu, okuzwayo ukukhala kwecilongo angaxwaye, kodwa bese yehla inkemba imsuse, igazi lakhe liyakuba sesandleni, liyakuba sekhanda lakhe. Verse 5, ukukhala kwecilongo wakuzwa, kepha akaxwayanga, igazi lakhe liyakuba kuye uma esexwayile, ezophulile, kepha uma umlindi ebona inkemba yehla angabethi icilongo, abantu bangaxwayi, bese yehla inkemba isusa umuntu kubo, uyakususwa ngenxa yobubi bakhe, kepha igazi lakhe ngiyakulubiza esandleni somlindi. So uma nje wena uthula, umphefumulo wakho awuwophulanga, kodwa uma ukhulumile, whether ukulalelile noma akakulalelanga, kodwa uwophulile umphefumulo wakho. Asophuleni imphefumulo yethu bangcwele, asephuleni imphefumulo yethu ogibeni lukaSathane. Lokho kuzokwenza ukuthi singene ezulwini ngokwengcebo necebo likaNkulunkulu. Ngakho-ke uNkulunkulu ufuna sihambe phambi kwakhe singenacala, ufuna sihambe phambi kwakhe siyingcwele. uNkulunkulu wethu lo esimkhonzayo unesikhwele, akafuni sikhonze abanye onkulunkulu kodwa yena kuphela. Kufanele-ke futhi ngempela ungamlahla kanjani umuntu okudalile, umuntu okwazi kahle? Asikwazi kumlahla. So uNkulunkulu ufuna thina sihambe ezinyathelweni zendodana yakhe uJesu Kristu. Noma kunzima, ngendlela okungaba nzima ngayo, kodwa that is where thina kufanele sihambe khona. Sihlangabezane nezinto sinqobe, ngoba uhambe phambi kwethu njani? Unqobile. So qaphela-ke igazi labantu lingafunwa kuwe. Qaphela ukuthi izenzo zabantu
abazenzileyo zingabuzwa kuwo. Lapho olungileyo ephenduka ekulungeni kwakhe enze okubi, ngibeke isikhubekiso phambi kwakhe, uyokufa. Uma ungamxwayisanga uyakufela ezonweni zakhe, nezenzo zakhe ezilungileyo azenzileyo azikhunjulwa. Kepha igazi lakhe ngiyakulubiza esandleni sakho. Kepha uma umxwayiso olungileyo kuba olungileyo angoni, abese engoni, uyakuphila nokuphila, ngokuba uxwayisile umphefumulo wakhe, uwophulile emthethweni. uNkulunkulu wethu-ke bazalwane, uthi sekwesikhathi sokugcina. uNkulunkulu wethu ufuna silizwe izwi silenze. uNkulunkulu wethu ufuna abalindi abazoxwayisa abantu. Wagcina noxwayisa umuntu. Labo hlala nabo ekhaya ubaxwayisile na? Labo hamba nabo ngemoto ubaxwayisile na? Baxwayisa abantwana benkosi. Ubatshele ukuthi lokhu nalokhu uNkulunkulu akakufuni. Lokhu nalokhu uNkulunkulu akakufuni. Ingakho-ke sivuka nalombuzo namhlanje. Ingakho sisho lo mbuzo namhlanje ukuthi baxwayisile yini abantu. Ngoba simi phakathi kwabantu noNkulunkulu. Simi esikhaleni. uNkulunkulu ufuna abantu abakhuthele. uNkulunkulu ufuna abantu abazoma esikhaleni. Ukhathele abantu abathi basesikhaleni kanti abekho. Ukhathele abantu abathi bahamba bekuNkulunkulu kanti abekho. Nawe uzomkhathaza? Uzobalelwa kulabo abamkhathaza uNkulunkulu? Cha. Wena ima noNkulunkulu. Wena siza uNkulunkulu ngokuthi wenze umsebenzi wakhe wokwahlulela ube lula, ngoba wena ukhulumile ngezona abantu bazazi zona aba-around wena. Ngakho-ke ake sibambaneni ngezandla, sikhuleke, simnxuse uNkulunkulu ukuthi abe phakathi kwethu. Simnxuse uNkulunkulu onguNkulunkulu ophilayo. UnguNkulunkulu olalelayo. uNkulunkulu ozwayo. uNkulunkulu oqonda izimo zonke. Uthi uyakwazi ukulala kwakho. Uyakwazi ukuvuka kwakho, wazi ulimi lusephansi, wazi izwi liphansi kolimi. Wazi umcabango ukude. Ngakho-ke kufanele simazi ukuthi unguNkulunkulu onesikhwele. Hayi ngeke abe nenkinga nje ukukuthatha. Ngisho ibandla selikuthembile, ibandla seliyakusebenzisa. Wenza izinto ezinkulu ebandleni ezingenziwa noma ubani. uNkulunkulu wethu uluthando. Awukwazi ukuthi uthamthanda umuntu kodwa ungakwazi ukuthanda uNkulunkulu wakho ngokuthanda umuntu. Asibathandeni abantu. Kumyalelo weNkosi uJesu ukuthi bayokwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. Kodwa uma ningathandani vele bazokulahla ithemba. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu ngale nkonzo. Siyamdumisa kwangathi uNkulunkulu angakubusisa nawe, akusize. Uhlale kuye, uhlaliswe kwevila. Uhlale kuye ungasuki. Ngoba isiphile ey'nsukwini ezimbi. Zimbi iy'nsuku zanamhlanje. Zimbi iy'nsuku zalezi y'khathi. Iy'khathi ezinzima. Iy'khathi zobungozi. Kuphola uthando kwabaningi ngenxa yesikhathi esiphila kusona. Khulumela uJesu ngaso. Wathi ngalezi y'khathi abantu bayozifunela abefundisi njengokubatshwa kwendlebe zabo. Zibatshwa zithini wena ezakhe indlebe? Wena yini oyifunayo? Ake sithandaze. Sibuyisele inkonzo kumnikazi wayo, uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, bakulungileyo, uNkulunkulu wethu siyabonga ngenkonzo. Ngiyacela ulitshala uthando kulona loyo. Ingabikho umuntu othi angimphiwe ubani, ngoba uzoze umphiwe nje wena wadala umuntu yini.
sisize uNkulunkulu wethu sithobelane, sisize Nkosi silalelane, sisize Nkosi ukuba siwenze umsebenzi wakho ngokwethembeka, usasimele usilindile. Siyakubonga Nkosi ngakho konke, siyabonga uthando osithande ngalo, siyabonga Nkosi akekho ufana nawe, akekho njengawe. Qhubeka-ke Nkosi wenze umsebenzi silalele, qhubeka uNkulunkulu wami wenze imanga zakho, ngoba uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Siyakubonga-ke Nkosi, siyakudumisa ngakho konke okuhle osenzele khona. Sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Yazi ukuthi ngihlekana, cishe ngaqala iculo, ngicabanga ukuthi njengoba ngiguqele nje sengisukuma ngisenkonzweni, cishe ngaliqala iculo. Hayike nokho siyambonga uNkulunkulu, kumnandi ukuba ngenhliziyo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu baba uNsibanda uyavalelisa kunina nonke uthi uJesu Kristu inkosi.